Sanibonani ngiyabingelela baba Mnguni ndotengazayo ndoda wasikhona Isithunywa yamadoda. Bazalwane namhlanje ngizongena nje kubantu abahlushwa imimoya, ngizongena kubantu abahlushwa zithunywa, ngizongena kubantu abahlushwa ilento ekuthiwa izizwe. Ngizokhuluma ngabo namhlanje. Kuyenzeka ukuthi ube umuntu onemimoya, abantu abadala banommango ngawe, abasekhaya koma wakho bayakubanga, abakini bayakubanga. Kodwa lento ihlale igcilaza emzimbeni, ulahlekelwe umkhwenyana, ulahlekelwe umakoti, ulahlekelwe umsebenzi, omunye agule sabathe uphathi kwabantu ivukele libhonge ifuna ukulwa naye ngoba isemzimbeni wakhe. Omunye uthola ukuthi wafakwa izizwe, imimoya emibi, mhlawumbe wayigandlwa intombi noma intombi yayigandlwa indoda ethumela izizwe. Lento ifika ihlale kulo muntu, ingabe sayenza lento lo muntu ayishilo, fika ijike lapha ibe ukugula. Omunye uthola ukuthi uzoya manje endaweni yakhe engasami, axaye ukuthi ngangena endaweni yami angisami kwenze njani noma ngangena njalo yini, ushawa yilomoya omubi, umoya welokhuzane wesimo salezi zizwe. Bese uthola omunye unedlozi kodwa alihlambulukile, idlozi linjani, libi, alikho lihle, idlozi alikhanyi. Bese lokhu limhlupha limxoshela izinto, elinye lize limakhele ngithi ichitho, izinto lezi ezikhona, iphazamisa ingane ifunda isikole, iphazamisa ingane isebenza, iphazamisa ingane kumele igane kuvele kume phela indaba yokulotshola kume nje kuthule ukuthi du engabe savela nakuvela umkhwenyana ukuthi inkingi kumeke nje. Omunye uthola izimpi uyashawa, omunye uyalimala, omunye utheka imoto iyafa, konke athi uyakwenza kulwa imimoya. Ngizothi ke namhlanje siyakwazi ukuthi ufike la sikuhlambulule le mimoya yakho. Abantu abaningi bakwethu bagijimisa ukuthi uma ufikile enyangeni kumele uthole into enhlanhla, kanti into enhlanhla iyasebenza. Kodwa kuhle ukuthi nawe awulungisi izinto, ungaba nemimoya futhi uzokuba nebhadi, uhambe enyangeni ufike lapho ungasizakali. Kanti imimoya yona yodwa iyalwa. Mhlawumbe isithunywa sakho isona esilwayo, ake singene kulo nto yokuthi uyakwazi ukulungiseleka leyo nto leyo. Ngokuthandaza uyalungiseleka, nangokubudlozi uyalungiseleka, nangendlela yokuthinta abalele ugezeke, uwasheke, uhlambuluke, isimo sakho sibele kuphi esimeni. Abantu abadala bekhulume nawe ngoba lento uyibona ukuthi nasebusuku awuwaphupha amaphupho akhombisa ukuphila, kodwa uphupha amaphupho akhombisa ububi. Lento iyahlupha, lento ilwa nawe. So kubalulekile ukuthi ulungiselwe, ugezwe, uwashwe, ube clean, kube indlela enjani efanelekile. Baba Mnguni umthandwa abantu, indoda engazalanga ndoda wasiphandle, umelaphi wendabuko okwazi ukulungisela abantu ngokuthandaza izinto nangokubuthunwa izinto. Into zakho uma ingahambi kahle uyakwazi ucelela esithunyweni ukuthi ake sikiyeke manje kwamadlozi asekhaya komama nawakini, ake sibambe ukuthi isithunywa sikaNkulunkulu ikumele ingelosi kaNkulunkulu. Yilokho esike sikwenze uma sithi ke sisiza abantu lapha ekhaya. Ngiyacela ukusho ukuthi ke mhla ka4 nomhla ka5 November ngizobe ngiseGoli Orlando West Extension zobe ngisebenzela khona. Bese ngizothi ke ngo December 1, 2, 3 ispecial. Bonke abantu abazongena especialini ivangeli limile ababhalise, bengathi bayabhuka ngemali. Cha, bhalisa nje, ufone ubhalise, sazi ukuthi uzongena especialini ngoba soqala mhla ka1, mhla ka3 seGoli, siyabuya 1, 10, 11, 12 sila eThekwini. Kuzothi ke abantu abazongenela khona sika 2.5, abantu abazongenela khona sika 5,000, abantu abazongenela khona sika 10,000. Uyabhalisa ngoba kunezinto ekumele zithengwe kulezi zinto, ukwazi uyithole zinjani zikhona. Wonke umuntu ofisa ukubhuka, nazi inamba, akafone abhuke, asideposit, siyafona siyabhuka. Ngiyacela niqaphele umuntu ozothi hayi efaka imali silungisele kuzobe ngesithina. Thina sithi bhalisa kuphela, bhalisa nje kuphela, usho ukuthi ubani wakabani, ufuna isikhopi samalini sizokwenzela, noma ufuna into yamalini sizokwenzela. uNkulunkulu abe nani, anenzele umusa ongenzeke kubantu la kuMnguni kuyenzeka. Nazi inamba ngaphansi uyabhala. Okunye futhi subscribe kule channel yami ngoba iyona yodwa ekwazi ukukunikeza impilo, iyona yodwa ekwazi ukukunikeza iqiniso njengoba linjalo. Siyabonga kakhulu. Amen.